Sanibonani guys, igama unqibile nibathela amazwi lami eIthonga ngomhla ka-19 November. Guys, uZama uyiqhalaqhala. Hhayi-ke namhlanje-ke bekade ebhizi angithi uSanele misele phela ngokuthi apha amaphele laphaya endlini yakontanzi. Kodwa-ke uZama umane nje washo kahle ukuthi awuyi indawo. Yezwa ngithi awuyi indawo. Wathi ngiyahamba. Ngibone kahle ukuthi ngenza iphutha elikhulu kabi ngokuthi ngibe nawe mina empilweni yami. So ingakho ngithi ngiyahamba. Wathi lalela, ngizokusaphaza bhuti, yezwa. Ngizokusaphaza sonke isigodi sala emphakathini ezulwini. Uma ucabanga wesithandwa sami, ucathi abantu bazothini bese bethola ukuthi wena kahle kahle uphila emzimbeni womunye umuntu. Ubuthakathi buni lobo? Into abazoyenza nje yodwa, bazomane bengqongqose wonke umuzi wakini, bebabize ngokuthi bayabathakathi. Yona into eyifunayo leyo, ngifuna ukutshela-ke mina ukuthi mina nawe, hhayi sizofa silahlane bandla. Akho la oya khona, wena uzohlala la nami namhlanje, kusasa, nasengunaphakade. Hayibo guys, uZama isibindi sakhe. Wazama ukugoloza-ke bandla, ubanele, kodwa kubonakala nje ukuthi lento ayigolozayo ayikho, ngoba phela manje uZama umbambe, la emncane khona. Ubuzile-ke ukuthi yazi angikwazi mina ukuthi ubani manje. Ngampela wena ubani? Wathi cha, yabona-ke lo mbuzo omuhle impela. Lo mbuzo bazokubuza wona abantu bala esigodini ezulwini. Bazothi kahle kahle wena ubani? Vele ubani wena? Ubanele, uSanele, ubani wena? Cela ugade kahle-ke ukuthi wenze njani bhuti, ngoba iy'nqumo oy'thathayo njengamanje komele futhi ukwazi ukuphila nazo. Hayibo uZama guys. Wathi yabona nje, into enginyanyisa kakhulu Zama, ukuthi uhlukumeza abantu abamsulwa, into ebengingakaze ngiyicabanga ukuthi ungasuyenza. Wathi yabona-ke uma ucabanga ukuthi mina ngiyahlukumezana, angakenzi lutho bhuti. Angakanyakazisi ngisho umzimba, ngisanyakazisa ubhozo wodwa. Cabanga-ke uma susuhamba usuthi uyaphuma la kontanzi. Wangifunda ungiqonde. Kuhle ngoba uyangazi into uma sengiyishilo mina, hhayi, akwenzeki ngingayenzi. Ngiyayenza into engiyishoyo mina. Hhayi, ngisazoshubisa la. Wena phuma nje ngalo mnyango ungitheste khona uzobona into engizoyenza kuwena. Hayibo guys, uZama hambile-ke Banele wagijima-ke waya le kodladla, ethi phela uyophelezela uZama lapha esitendini sokuyodayisa. Ingane yabantu yamchiliza engathi ayimazi. Yathi hey, hamba, ungalinge nje ungiphelezele namhlanje. Wathi awuyini manje Mbali, kumele ngikuphelezele phela, akumelanga ube wedwa. Wathi ngithe angifuni, ngikutshelile futhi izolo ukuthi wena ngithe qhubeka noZama, wena wakhetha umndeni owufunayo, phuma uphele nje la emndenini wakithi. Wathi ngiyayisola ngalesi sinqumo engasithatha, yazi ngenza iphutha elikhulu. Wathi awusu-late-ke bhuti, phila naso leso sinqumo sakho. Angithi wena wathi ufuna uZama, hamba kuyohlala naye, uhlukane nabantu bakoMgabadeli, uqhubeke nje nabantu bale kontanzi, ungangiphelezeli, phuma kumina. Ayibo guys, kwangathi ikhanda liyapina endodeni. Hhayi-ke uhambile kuMbali yedwa, obuyele emumva-ke futhi ubhuti le kuZama. Uthe mefika khona kontanzi, wamfica kahle uZama engaphandle kwegceke, eseyaluza. Wathi awungitshele, ubucathi ngeke ngithole yini ukuthi uhambile wayobona futhi le ntombazane yakadlala? Wathi cha, bengeyona imfihlo ukuthi ngimbone, wonke umuntu ongibonile, angicashi mina. Wathi wenza kahle-ke ungacashi, kodwa ungakukhohlwa ukuthi ngitheni kuwena ekuseni. Wathi ngikutshelile ngathi mewukuthi uyaphuma uyaphetha nje ukuhlala nami la kontanzi, wena ngiyakusaphaza umhlaba wonke. I hope ready bhuti. Wabona-ke uSanele ukuthi ngampela ayikho le nto le. Umane wakhetha kona ukuthi amane ayile ekhaya kubo koMagwaza, ayocela phela ukuthi-ke ashunqise impepho, akahambe ayokhuluma noSanele umfowabo, ngoba ngempela le mpilo ayiseyiphila ayisemnandi. Uthe nje ethi uyangena esangweni waqhamuka unjinji. Wathi hey, ufunani la wena mfana? Wathi ngiyacela bandla baba mncane, ngidinga ukuya emsamo. Wathi muphi wona umsamo? Wena kumele ngabe usebenzisa umsamo walaphaya kontanzi, hhayi wala koMagwaza, uhambile la ekhaya mfana. Wathi ngiyacela, kuyaphuthuma bandla, ngiyakuncenga. Wathi lalela mfana, sesikhalile le ekhaya thina. Hhayi sesikhalile le ekhaya, sekwanele manje. Bengicela uphindele la uvela khona.
angazi nje akubona uMakhumalo, hamba la ekhaya. Wathi uthi embamba ungena ngenkani ufuna ukhiye ngenkani wathi, yeyi mfana, ngithe awukho umsamo ozoya kuwona la. Yeyi, guys, kuke kushiwo kuthiwa umbhede mawundlalile wena kumele ulale kuwona. Yeyi, uyahlaba loya mbhede awundlalile ubanele. Yabo loya mbhede akulaleki kuwona-ke manje. Eyi bekumnandi lento isaqala, yazi ubeze ejikela umfowabo emtshela ukuthi lalela, hhayi ngizohlala nje unyaka owodwa mina noZama. Hhayi cha, khululeka wena ninombali nizobe nibonane, mina ngisachitha isikhathi negugu lami. Kunjani uma kunje? Eyi kuke kushiwo kuthiwa ungabolifisa impilo yomuntu, ungalingi. Yabona ubanele betshela ukuthi ukuphila emhlabeni ikona okungcono kunokuhlala la kade ekhona. Abo manje uyafisa uphinde emumva guys, hhayi kancane. Akupheli-ke lapho, uthe bebuyela kontanzi wayilahla, wathi kulungile-ke Zama, ngizoyenza lento oyishoyo, ngizohlala nawe, kodwa wazi ukuthi angenziswa uthando, sengenzela ingane. Wathi Zama lalela-ke, uma ukuthi usho njalo, ayi kulungile impela, kodwa angisakuthembi wena, nento ephuma emlonyeni wakho angisayithembi. Kungcono-ke ukuthi-ke ukuqedele ngoba phela yazi wena wafika ekhaya waletha amalobolo, kodwa-ke uyazi-ke nawe sekumele kube khona umembeso, kube khona-ke ngisho nomshado wesiZulu phela la ngizothelwa khona ngenyongo. Angazi-ke njengoba umndeni wakho ningazwani nawe ukuthi bazongithela kanjani ngenyongo, kodwa uzoyenza iplani ngoba wena kumele shade nawe ukuze-ke lo budlelwane bethu-ke okhuluma ngabo buqine. Mina nawe ningane singahlukaniswa umuntu ingunaphakade. Eyi ngayibona indoda ewubanele inikini ikhanda ibheka phansi, idla imhlathi, ibona ukuthi hayi le ntombazane yakantanzi impela ayibhenywa yiyona insango. Yabona-ke manje usemhambela phambili-ke manje usethi ethi unyathela isitepu esisodwa ubanele ethi uZama ngizoshaya iy'tepu eziwu-5 noma eziwu-10 ngaphezulu phambi kwakho ukuze nje ungalingi ungangikheqe bhuti. Ya, ngizoba nje 10 steps ahead of you. Iyona-ke into ayenzayo uZama manje leyo. Guys, akupheli-ke lapho. Le koMagwaza nakhona kusanzima ngoba utholile uMakhumalo ukuthi le ngane le ayiseyona intombi. Thatha umntombi yabahambisa yabunika lo mfana lo wale kaWudladla. Ayi, ufike nje wayigeja ngenye impama. Wathi yona into osuyenza le, yingakho ubhizi lokuyipenda ubuso uhambela phezulu engathi uyihashi lomqhudelwano. Wathi hayi ma, bengithi nje angikwenze lokho ngoba wena ubukade unganaso isikhathi sami, lokhu ubhizi unakana namawele namabhizinisi ungenaso isikhathi nami. Bengifuna ukukhuluma nawe kodwa into engakhuluma nawe ngoba uhlezi ungenaso isikhathi. Bathi yeyi Ayanda, bekumele ngiwanaka amawele nebhizinisi, iyona into ewusizo nakhona le khaya, kodwa nika isizathu sokuthi ulineke umzimba wakho hambe uwunikela abafana. Ungenelwe yini wena ngane? Wathi ma lalela-ke, yabona njengoba inkomo kamama ingasekho esibayeni, kulungile-ke nginike isikhathi sokuthi-ke ngenze konke engikuthandayo. Vele le nkomo ubuyigadile ayisekho, angithi sekuyisikhathi sami sokwenza ngenze noma yini engiyifunayo ngempilo yami ngoba nawe wayiphile yakho. Hayibo guys, Ayanda waqede wahamba, shiya uMakhumalo epinelwa ingqondo, ey'buza ey'phendula ukuthi ngabe yavundla esibelethweni sakhe ngampela nileyangane esihlo ngandlebe kangaka. Yeyi guys, iy'ngane ziyashintsha, kodwa yabona Ayanda kubuhlungu ngoba uyingane yentombazane. Isho noma thiwa-ke manje usekukhulelwe, leyo ngane yogada uyena uMakhumalo lo omkhuzayo ukuthi angaloke ehlenyuka ey'phathisa okweseqe.